ubani noma alikho elinye na alikho elinye ngaphandle. Okay, ufuna ukuhlela ekhaya zola ukuza Ngizame eBhulu. kulele khona. Ngiyakhulele khona. Okay. Ifact ukuthi sihlale kanje mina nawe kudezo. Ukuthi khona izinto zakhe ezingaqondile engizazi. Angiyabuzwa. Angithezo. Angiyazi mina ngivela umphakathi. Yebo. So anything enokuhlukunyezwa umphakathi or anyone sigcina sihlale naye kanje. Ayizwa kanti uboshiwe. Angeke ngifundele ama-rights akho ngisilona iphoyisa. Sizoxoxa. Ngifuna lokho ngikufuna kuphela ngendaba nezinto eziningi. Yes. Kunama-allegations sike sawaxoxa noceleni. Akade thinta wena. Against me. Angizile ngawo. Ngoba sesixoxile. Ngifuna uku-understand ukuthi uqale nogama. Angeke bakhuluma session. 2022 la. 2022 intentsha. Kusalinde. Uqala kuphi kanjani? Uqala ngani? Bengiqalile ukuzibambela amabheka. Bangela? Amabheka. Yeah. La khona. Around khona nje la eMaritzburg. Maritzburg. Usuke eBhulu ufika kanjani eMaritzburg? Ngafika ngofuna itoho. Uzofuna itoho? Lasela phela la. Okay, uthe masufike la wasawazana nobaba, baba abangani bakho. Ngathi ugama nabo noma amabheka. Hayi bakhuluma lapha phezulu. Ngabe usanele ngcobo. Nosiphiwe. Sanele ngcobo basejele. Ngiyacabanga mhlawumbe usakhona njengamanje. Wagwetshwa ngithi. Anginayo ishubu engingakeze wasinzi kade ngibuye esibhedlela. Noma bani? Nosiphiwe. Siphiwe mu? Siphiwe wakanhlabathi. Uphakela uJaji lo. Hayi. Ya noba ba ukusiphiwe. Angimazi noma ngathi sangaseThekwini. SengaseThekwini. Noba nabani shabani? Hayi bekuyile ugangile kuphela ngeke abantu. Niba mangani ibheka yembazo. Hayi besibamba ngestory. Niba mangani Story. yini story manje la? Mhlawumbe udriver mesaphumile ukhondathi uzothi uyabuya sebuya nathi. Yani niba mangani nikhoma ngani? Simkhombe ngalokho. Istory sani? Ukuthi udriver bathi mephumile mhlawumbe ya e-custom uzothi buya omunye usedriver ngokukhuluma omunye usebuya ungena nolotuzana no-conductor kuphela. Okay, nosa ngiyalingina nebani. First robbery yakho phethe isibhamu meaning. Cabanga kahle ngoba ngikhuluma nawe ngoba ngiyazazi izinto. I don't want details, ngifuna ukwazi irobbery yakho yokuqala. Futhi kwakuyiyona le ngangithi kwaku-2023. Thina uqala baba. Khuluma se-KFC. Yebo. Thina irobbery yokuqala la. Ufuna ngikukhumbuze mina. Afuna ukuyikhulumela wena. Ukuyasikhuluma nge-KFC. Irobbery yase-KFC, amrobbery yase-KFC yango-2023 lo khuluma ngayo. Yenzeka kuphi? La eMaritzburg. Kuphi? eRhaya. Uhamba noba ngani? Sasihamba saseThekwini. Hayi umbuzo baba. Sasihamba saseThekwini. Bana amagama lethu. Ntuthuko. Abantu Ntuthuko. Ntuthuko Dlomo. Siqale ngoDali. Ntuthuko Dlomo. Walaphi? WaseThekwini. Uphaka boshiwe lo muntu. Ubushiwe. Sebegwetshile. Abakagwetshwa. Akaqula ngathi. Yebo. Okuntuthuko noba. noSandra Dlamini. Bani? Sandi Dlamini. Sandi Dlamini. Uphi? Ubushiwe. Kube bani? Kubayanda. Bayanda baba. Sibongo akusazeke sakhe. Walaphi? WaseThekwini. Yeah. Kube bani? Kumina. Nobani? Akekho umuntu. Naniphelele. Labantu baseThekwini bona wade wazula ino le Maritzburg. Kusho ngamanye amazwi wena obalethela kule nombolo ngithi. Asasedlulela lesasesibona. Into elahlile. Angathi uphumaphi? Nanenzani? Yeba balalela. Cha sasarida. Ngiyayazi iCase ngikhuluma ngayo yazi. Asasarida nje. Kuba afike ekuseni nje ngo6 sarida ukuthi sihambe Sithi ibhaminga. Sazimbini. Mhlobona. Bakuyibhame encane amanayi. Seyiphethe uba. Sasisuke lapho eThekwini. Ya ubani wayisiphethe isikhathi sephakama. Ngoba usudrayiva wayengasiphethe. Usambra nalunye mfowethu usasa. Wena uphethe? Angaphethe lutho mina. Awuzokwenzani bona? Cha kwabonhloso yokuthi sizorida kokubona ngefoni ukuthi mekuhlambe njengoba basagcine sekwenzeka ngale ndlela kwenzeka ngakho. Okay, nabambani sabamba isikhwama semali. imali yana eyiphethwe yini? Iphethwe sarbazi eyiphethwe yini? Security laka G4S. Laka fertility. Cabanga kahle ukulokela ukuthi security. Laka fertility. Injani imali leyo moto? Lemoto ezihlala. Angithi laphuma ngaphakathi.
Lazizophuma ngaphakathi. Right, nihamba ngayiphi imoto? Apha u-foot vehicle yamoto. Right, kwase kwenzakalani? Kwase kuba khona ukuthi kuyadutshulana-ke lapho sabaleka kwabantu udrayiva kuqala, udrayiva mese walanda bonke ke laba-ke. Kwasala wena wathi? Kusala mina ngeke. Ukuthi yazazi ukuthi uyi-wanted? Ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi kahle. Kade ufunakala ngithi? Yeah. Sesikutholile ngithi? Ngiyakwazi bhane. Emva kweminyaka emingaka liqula uvese icala lilinde wena. Akusiyona lelo bhalo yokuqala leyo. Akusiyona lelo bhalo yokuqala. Ubani abanye abantu kade usuphila nabo la abayigebengu? Abasekho-ke labo, ubani ngise nje usuphila nabo? Ngabe sengiphila nabo nje uDube. Ubani uDube? Mandla Dube. Wakuphi? Sasita. Uruni. Umuphi lo ongathi uyisayona umzayona? Yeah, exactly. Uyena lo? Ongemazi. Mese kuba uRuni. uRuni muphi? uRuni Madonda. Uphi? Cabanga njengamanje mhlawumbe ula Titini. Yeah. uRuni Madonda. Hlala embali 13. Yeah. Yeah, noba nabo uZamani umhlongo usafa lo. Yena sasho. Yeah, ubani umuntu? Hayi bekho abanye mfaka. Hayi baba. Hayi baba. Khona ngababaleni. Hayi ngeke abekho. Cabanga. Khona sangufu. Ungangcwatha ngisho umngcwatho, busikima naye. Ngeke ngifike. Ubabuzulu skillar. Benhlangene ngani naye? Ayilede zamuyiphemba. Hayi ngeke akukho. Hayi baba. Sikhuluma ngegebengu la. Suba lezi igebengu zonke. Benhlangene ngani? Nobabuzulu. Bendiscussa benplanana. Sikhuluma ngomuntu ongasekho la ngathi. Mhlawumbe nimbulele mina. Benplanana, benhlangene ngani? Hayi ngeke. Thube khanda ogesi, ubukhanda ogesi nawe. Hayi bengakhanda ogesi mina. Kuzokusiza ukuthi ukhulume iqiniso yazo ukuze mina nasizozwana yazo. Akudalike. Kufanele ukhulume early ngoba besizogcina ukhulumile. Kudaliko vele kade isikhathi. Ngifuna ukwazi ukuthi benhlanganiswe yini nalowo baba. Behlangene nobabuDube mina bengumlandeli nje ukuthi bebefike bexoxa ngifike ngihlale emotweni baxoxa into zabo then mina bese ngiphinde emuva ngeke ngigambela manga futhi ukuyithwasa labo cha bengingakafiki baxoxa bahlanganisana bahlangana negebengu wena kodwa uba ngumarubha hayi ngeke ukuthi uLando ungafani bese uhamba njengoba lo muntu ade ukuthi wenza yonke into engukhanto ogesi ephinde abe iforum aphinde abe yini aphinde abe ubamba inkunzi ebusuku yabo aphinde abe yini kusho kwami okwaziyo ngayo angeka ngicela ngiyaphela la wena ukwenzani uma ibamba inkunzi oyibamba ngale inkunzi nayo angeka angihambi nomibhalo lapho ngeke ngigambela manga njengoba ngithi imikhakha bengafani udutshuliwe wena yebo bese ngizwe udutshuliwe udutshuliwe wena ngeze ngifuna usesibhekele idini ubone ikhombise ifayili yakho bengingayo bese ngisho ifayili ngiphindela umhla 8 ngizokulanda khona ngoba ngifuna ukukhuluma nawe ngifuna ukwazi ukwenzakalani ayidla lapho akumsukele umuntu angiyazi udutsula kwenze njani ngadutsula nje emakhaya nini ngomhla ka 22 kuMarch kade kuyiholiday this year unyaka 2025 udutsula kangaki emzimbeni zangenazanga zaba unayo emzimbeni kusho ukuthi nabanye abafresh amanzi nje te uyabazi abantu bakudubula angiyabazi mbangani ngeze kuthiwa nibanga indaba yeposi kuthiwa ngale kusuneposi ngale okuyiposi sikhona isitori esinjalo seposi sikhona iposi lama-drugs thuba udutshulela lokho hayi ngibanamanga ngoba abangidubula ngababona abayidayisi wonke abantu abangidubula umfana wasekhaya owantshontsha ugologo wabo indaba yagolokho nje indaba yama hayi indaba ewunga sayivala kudala ngoba safika kukhona omunye wakithi oyidayisa nathi sathi sizodayisa ukuthi umndeni sesiyabona ukuthi usuhlukana phakathi ngesimo sokusekhona wasibhala istatement emaphoyiseni afika esibhedlela ngithi ngasibhala amaphoyisa asegoli uthe ubona nomuntu ngilathi angibonanga yini njengamanje ukuthi ubonile no kahle abantu engababona inkinga yenza ukuthi ngithi angibabonanga ibhulu ukuthi iphoyisa elafika nala ngizange ngalithemba ukuthi ukufika kwalo lifike mhlambe ngokuthi lize ngokuzosebenza noma ukuzothola information ngithi sayisela ukuqhubeka ngokuganga ubaba akasekho ekhaya bese ngikwazi lokho akasekho umama usele yedwa umama uyithi ingane yakhe idutsula kabuhlungu ngecishe yafa wekhona kuzosiza ukuthi wehlise umoya ungafuni ukuthi ufuna ukwenza ama-revenge
Ngiyakuzwa. Ngicabanga manje abantu usafuna ibhange ufuna ukuyibuyisela. Hayi ngisifuna nje namanje impela bekade ngisasifuna before. Ufuna i-AK, why ufuna isibhamu esikhulu kangaka? Ukudinwa futhi ngeke ngiqambela la. Uyakwazi ukusebenzisa i-AK? Angikazi ngizofunda Eh? ngizofunda. Wazi sincane phela. Pho ufuna isibhamu esikhulu kangaka? Ayi ngeke ukuthi njengoba ngisho ngithi ukudinwa. Layela mina ngizokusiza ngithi babonile abantu abadibona. Ngizokusiza ukuthi baboshwe. Izingane ngomthetho. Okay. Bale statement esiqondile emaphoyisa ukuthi wawubona. Zikhona bese izinto ezizobalinka nawe. Ukhona ufakazi wokushoba babe khona kwi-area. Hayi ngasuka kusasa nje ngimfonele umseshi. Ngamfonela umseshi. Singekho cha ngijathu. Khohlwa lo mseshi angithiwa umthembu. Ngizokuxhumanisa nabantu mina bazokwenza statement esiqondile. Hayi okay. Baboshwe labo bantu kodwa ke phuma egangeni. Ngiyakuzwa. Angazi ke mhlawumbe bazokuthatha amaphoyisa kamedeni lobhana ngoba sekudinga. Akithi uyazi ukuthi ufuna. Hayi ngiyazi. Uyazi sebeke bafika bezokufuna. Hayi ngeke kwaphela nje before ngalezakha. Kodwa igama lakho belikhona. Bakhuluma bonke abantu akade lapha. Kwalandwa nebhamu eziwu-3. Uyakwazi lapho? Esathathwa se-security. Nalezi eziwu-2 naney'phethe. Uwena wedwa wathi ungatholakali since 2023. Sengikutholile. Ngaleso sibhedlela bese ngikwazi konke lokho. Ngiyakuzwa nje. Phuma egangeni-ke mthithi. Hayi ngiyakuzwa. Nalezi zinto ezithi neyiplana against mina ngeke sebenza. Hayi Labangani bakho bakuqambela. Noma uhamba nabantu abarongo. into engekho. Yibona kade beplana lapho. Into engekho. Sithi nje washona ubaba. Angiphindanga nje ukuthi ngihlanganisa nalezi. Phuma kulezi zinto mthithi. Njengoba ngavele ngawumba nje. Uma ube nenhlanhla thola iminyaka embalwa kuleli cala leli irobhari leyo. Mhlawumbe nokugcina ufakazi akhe isibona. Kodwa khona usayithatha-ke leyo nto ufakazi 204. Njengoba ngavele ngakhetha ukuthi ngizomba nje umgodi ongangalendlu lapha etekisi. Ngoba vele ngase ngenzani itekisi ngitshontsha ikhopha. Hayi ethathwa umphakathi wonke wakhona engane. Ngintshontsha ikhopha nawe ubala kwikhopha. Okay impela. Ngiqoba manga yini? Kusho manga. Ngitsile. Ngitshontsha ikhopha lapha. I-Ochies omhlophe yaba le Ochies. Seshe simhlophe umfana wasekhaya tu aphele. Le Ochies yaba involved. Kuthiwa yaba involved kwi-shooting esanda kwenzeka eGrange esikoleni. Do you know anything about that? Ngeke abengakwazi kwakhona. Angithi yonke le nto mina engiyilandelayo isuka from lawo macala wonke. Ible Ochies yamanje. Ayisekho. Ihambe nini? Phinde muva ngephasini. Ngoba vele kama efike nje wathi kuzobuya ephasini. Leyo moto Ochies le nto kade silandela mina. Sinazo indlela 8 days. Le Ochies ibalwa kuleyo shooting. Ubani uAndile? uAndile ngingathi engimaziyo ukuhlala phezulu. Mhlawumbe ubonako umuntu ongaphakathi etekisi. uAndile uyazi le moto sekwayidrayiva sekwangena phakathi leyo moto Ochies. Ngoba umuntu wembuzi mhlawumbe ngenzeka. Kodwa yonke umuntu wembuzi. Khona phela ngithi lo wakhe umuntu othi imbuzi. Ngayo Ochies. Kunokwenzeka la efengayo. Lezo zahlangana zonke lezi zinto. Khona uAndile obala kwi-Ochies eyabulala umuntu. Mhlawumbe angazi. PhD graduate. Dokotela lo. Ilandela leyo nto mina. Eyenza ukuthi ngicina ngifika kuwena. Angijazi. Futhi ngizoniqoqa nonke. Ngiyakuzwa. Hayi mhlezi ngikho. Ngizoniqoqa nonke. Ngibanike i-chance bonke abanye baqaleka kabusha impilo njenganawe. Abangeke basayiqala impilo njengalabo abanye abadala ade beniphethe. Bayindaweni bafanele prison. Kodwa abanjenganawe usukekile kanje onomzali ofana umbheke khe mzoba ne-chance ukuthi uqale kabusha. Phuma ebugebengeni uthi jesu ngeke kusebenzele leyo nto. Phuma ebugebengeni.